Wemavava mfo kaSikhakhane, awuyibambe la phezulu, awuyibambe la. La. Ngihlale ngizwa kuthiwa unekhanda elitshekile nje. Nenqondo ngiyibonile ukuthi itshekile namhlanje. Ngikubonile ukuthi nekhanda nenqondo yakho itsheke njengekhanda lakho. Bengingakwazi mina bengihlale ngizwa nje kuthiwa uMavava mfo kaSikhakhane unekhanda elitshekile. Ngibonile ke ukuthi nenqondo yakho itsheke njengekhanda lakho. Wena mfoka Sikhakhane. Ngifikile ku life wakho njengoba athi bengithekile nje abantu ukuthi ngize ku life wakho nalezi zampukana athi ugcwele nazo lapha na kulo life wakho loyana ngafika khona. Ngithe mangizwe ukuthi ngikhuluma umsangano njengamakhanda enu ngase ngisuka lapho ngase ngikhomenta ngakhomenta inkulumo yami ngayibhekisa kulo mfana la kade ekhuluma lapha ebengimthuka wathi usuka lapho wena usungivala ngama comment wena Mavava wasungivala ngama comment uyenzelani leyo nto? Lalela ke wempukane ehlaza enkulu, wena uyimpukane ehlaza lenkulu yaleli toilet engaflashwa wena, ngoba ukwazi ukuthi uvuna uMax njengoba uMax esanganile nje, bese wena ukhomba ukumvuna uzokhipha igama lokuthi wena each and everything eyehlakalela uMax njengamanje wena uzoba involve, okusho ukuthi wena uyamvuna uMax kulento ayenzile, uhambisana noMax. Wena Mavava uyimpukane ehlaza lenkulu, inqondo awunayo, ayikho ingqondo. Hlale ngithi unengqondo, cha ayikho ingqondo. Uyongivala nje kuwonke amana akho life bakho la ubavala khona, la ungivale khona ukuthi ngingakhulumi la. This is my platform, ngeke ukwazi ukungivala. Into okumele uyenze nje, woza lapha kuzongibuka ke manje, sengikutshele zakhe indaba. Inqondo awunayo mfana wakaMavava, awunayo ingqondo. Bengihlale ngithi ingqondo unayo, hayi awunayo. Ukuthi lo mfana wakaMax njengoba esangana kanje yana nje sangana ubusuku nemini, khona umuntu ongathiwa emdala njengawe nje ufuna uMax, ufuna uMax njengoba egula njena, okhomba ukuthi uhappy njengoba ubobelele laphana nje enakho esibhedlela lwela impilo yakhe, wena ukhomba ukuba happy ngaleyo nto leyo, ukhomba ukuba happy ngaleyo nto leyo. Hayi Mavavu, ingqondo ayikho, ingqondo awunayo Mavavu, useless, awunayo ingqondo Mavavu, awunayo ingqondo. Uyabona kunomfo laphana okhulume kamnandi kabi, useyamiyeza khulume kahle kabi useya laphana, wathi usiya lento akafisa ukuthi yena iqhubeke the way iqhubeka ngakhona. Wathi yena ufisa ukuthi lento siyilungise ngendlela efanele, ukuthi ilunge ngoba kube khona nokuzwelana. Yebo, uBobo wakhuluma kakhulumayo naye ikhulunyiswa into ayiphekwayo esingayazi thina, bese kuba ukuthi ke nangoke sehlakalayo le nkinga le emehlakalele, akumelanga ke kube khona abantu abakhomba ukujabula ngesimo esehlakalela uBobo, ngoba kumanje usenakho useyintweni ezuthu, kungenzeka ebuye ephila ngokuya ekhanda njengoba kuthiwa washayeka ikhanda nje, njengoba silazi ikhanda ukuthi sensitive kangakanani, kungenzeka futhi ebuye engaphili. Wena Mavavu nesikhathi sokuthi kumele ujabule, ujabulele ukuthi unakho uBobo ulimele, ubunja lobu, uyinja, uyinja mawunjalo Mavavu, uyinja mawunjalo, uyinja ufana nalenja lekuthiwa uMax. Mawukwazi ukuthi ungavuna uMax njengoba kade ekhuluma kanjeyana, ukhomba ukumvuna wena, bese uqede lapho uzongiblock, ungiblockele ukuthi ngiba against inkulumo enikhulumayo nalezi zampukane ade ukhuluma nazo, njengoba wena ungenkulu impukane, uyimpukane enkulu ehlaza noMavava edla amasimba. Ngiyema lapho, upart 2 uyeza bhuti, uyeza webhuti, uyeza upart 2, wabuya ngiyabuya, ngeke kungivalela. This is my platform, ngeke kungivalela, ngeke kungenze lutho Mavava la, ngeke kungenze lutho, iplatform yami la, ngiyazenzela la, ngiyazenzela la, la ngiyakuphendula la, nguphendule, ngikubhekisele, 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 ugcina ukungivala kubo labo life bakho la usangana khona nomhla ka1 nalezinja lezi lezi ezinye ofana nazo. Ngicasule kabi wena Mavava, ngicasula ngingakwazi, awangicasula, unginyanyisa, unginyanyisile. Unuka njenge toilet, itoilet leli leli lingaflashwa, le ndiza impukane ezihlaza weke loyo. Mawukwazi ukuthi kumele ube uvune lo mfana okuthiwa uMax njengoba esangana nje kudunguzela isizwe sonke sikaMaskandi neSouth Africa yonke ngento ehlele eyahlakalele uBobo, bese lo mfana ezokhuluma nje, bese wena ukhomba ukumvuna. Ubunja lobo, uyinja Mavava mawukwazi ukukhuluma kanje, usho mina udubula, ngiyema lapho. Senkezweni.